channel la udaba engilithola ke ekhasini laphana ke likaMandla Chris on Facebook. I think it was posted 11 hours ago. Ethi ke ingane ke ekade ke iphasa ke umatric last week eEastern Cape, isukile ke eEastern Cape Monday, seyiyozama ke impilo engcono eThekwini, ibe seyiyohlala ke eNanda, iqeda ke kubulawa manje nje lapha ya eMawotana ke eNanda. Kusho yena ke uChris. This post is for was done, noma ke was posted 11 hours ago. Of it, this is not right, this is not okay at all, because mawuthatha ukubheka laphana ke abantu ke uyabona ukuthi ke nasiya indawo yesehlakalo leya njengobona ke isithombeni. Abantu ke have different things to say, yabo. That is not a good situation. Akuyona ke into futhi ke abazali abasuke belindele if ever umntwana ke esuke ephuma ekhaya ehambe eyozama ke impilo, especially umntwana ke omncane njengalo, yabo. Abantu ke khomba ukuthi vele indlela inhliziyo abangase nazo ngakhona. Okay, lapha yana ngizokufundela nje ama comments ambalo just ukuze ukuthi ke abantu bona baphawule bathini ngalolu daba on Facebook, and then nawe ke usungasishiyela ke umbono wakho la ku comment section. Uthi lapho uphindile gwala ogwamanda, ngingamane ke ngihlale phansi kwe-bridge kunokuthi ke ngihlale eNanda. Omunye lapha yana uThembeka Numarali uthi ke eNanda engathi kungavele ke kufike ibhanoyi lenze yona impela leyo oyicabangayo nawe. Kushuthi ke ivele nje ibhubhise kwasani ukuhlala ke eNanda. Mawotana kuhlezi kufa abantu zonke izinsuku, akusiyo indawo yokuhlala leya. Kusho ke laphana ke ngizothi ke uNjebs. Yes, ukhuzwayo odumo lapho uthi ke ifunani kodwa ke koNanda ke umlazi ke ukhona. Kusho yena ke laphana ke ubani ukhuzwayo lapha. Izinyane ke le dlamanzi laphana ke yithi ke ayikho mhlambe ke iplan engenzeka ke kube ne-earthquake eNanda bafe bonke kusinde ke abamsulu. Ya sifundele eyogcina kithi cha ngeke ayivalwe leNanda sekwanele manje. Kushuthi ke ziningi igameko ke efana nalezi ke zokufa kwabantu bebulawa ke mhlambe kushuthi basuke bebanjwe inkunzi noma kusuke kwenze njani, bedlwengulwa noma kunjani. Igameko kushuthi ke zihlukahlukene ke on a case by case basis. Bafethu angazi ukuthi wena ungaphawula uthini ngalolu daba, but kubhlungu ukuthi ke abazali bathi belindele ingane iyozama and then ekugcineni bese ke kutholakala indaba efana nalezi. Do comment on that section down below. Don't forget to like this video. Danko.